Khalelani siyakudla indoko zakho usima bani ngikwazi ukulibiza igama lakho wemame awukazi mina wena engakhula nabo bangazi last born lelo mkhize singabe sabalinda abanye sivele sihlalo dabeni King isibani sesikhona mfowethu correct uyasigcina isikhathi mcineka kusho uphiwa amakhathini ngabe ngisigcina yabona kuthe nje mangabe zithi 6 ngathi iphutha lingenzeki awuthi inhlanhla sokuthi kazwe lonke Wanda Mathenjwa umkhaka udlaliwe ngawe futhi oh hey kuyothi wani wathi utshatha siphile insukwini zokugcina ngoba ngisiyena umuntu wabantu uma zithi nje 450 angiqale ngikhulume ngathi ngingalindi inkumbi ngoba angisiyena phela vele umuntu oyinkumbi angilona i-celebrity news msizi mcineka uyiqhawe mfo ngiyabonga mfowethu Zulu Novelo sikhona asilalele lalelani bafowethu ufana mfoka khoza lengakithi Chamas naziya awubengile izolendo 450 seba ngaka abantu cha mhlasimpe anginibingelele bafowethu bodadewethu nani bafowethu bekungaba yiphutha uzubuka ukuthi abantu bane kade bengafoni sonke lesikhathi sebefona nje manje athi ngilifake kusaleni lucingo bafowethu nani bo dadewethu bengaba iphutha elikhulu ukuthi umuntu angabuyi ukuzokhuluma nani emva komcimbi omkhulu kangaka esibe nawo emva komcimbi omuhle kangaka esibe nawo bese ngicina ngokufunda istatement emaphepheni mhlambe ngicina ngokubona izithombe kodwa umuntu angabe sabuya ukuthi ezokhuluma nani uthi untokozo awuhlale odabeni liyashonila hayi intokozo makukhona la uphuthuma khona phela iyaseveka ivideo zobuya ibuke angiyena kumuntu owenza live mina angijwayele lonto leyo kodwa ngiwenzile before impucuzeko ngakhuluma nani ngibone kufaneleke futhi ukuthi angiphinde ngibuye ngizokhuluma nani kwanje ngoba ngangikhulumile nani ukukhuluma engize ngakho ukukhuluma okuhle bafowethu nodadewethu ngize kini ngilethe izibongo ngomcimbi obemhle kangaka esibe nawo kuma circumstances enwazi besibhekene nawo lo mcimbi ayikho inhlambe engingakaze ngithuke ngayo nganeno kwawo nenhlambe engingakaze ngizwe ngiqala ukuyibona awekho amagama engazange ngibizwe ngawo kwafungwa kwathiwa ngeke uzube khona kwanziwa konke ukukhuluma ebeningacabanga kwathiwa kuzofa abantu kwashinda ezibhlungu ekuthiwa zizokwehlela abantu
uma ngabe behambele impucuzeko maskandi festival abathandi bayiteketisa ngokuthi World Cup yo maskandi. Ukuba ngiwumuntu oyigwala ngangajika noma bathiwa ngumuntu oyinaka izinto ngangajika kuzona zonke inkulumo ezazenziwa namavideo ayekhona ekhuluma ngami bengwathunyelelwa abantu akekho nawode engangawabuka ngoba ngakhetha ukufocusa ekuthenini nginenzela umcimbi omuhle ikakhulukazi njengoba kwakufungiwe kwathiwa ngeke uzuhlale khona enye insizwe yathi ngakhipha ngishilo yathi khipha inkomo kwalo mcimbi makwahlala ngokhipha nansi inkomo esibayeni lo mcimbi ngeke uzube khona. Ngithi angizobika ke nakulabo abafowethu ababethanda ukuba khona bangababiko ngizosho ukuthi umcimbi ubile khona uhlalile futhi wahamba kahle. Ngizobonga ke kunina abafowethu ngoba angeke ngikwazi ukunibona nonke. Ngizobonga kunina nonke eniye naphuma nezemcimbini ngaphansi kwezimo einzima esibhekene nazo ezicountry. Umcimbi oqala lo omkhulu okhokhisayo owenzeka emva kokuba izwe selikhululiwe sekuthanjiswa imithetho. After COVID izimo zempilo ziguqukile kakhulu ayisafani nayizolo. Kodwa isupport enisikhombise yona kwamina ingimangazile. Mina iexpectation enganginayo mina ngokubuka phela isimo somnotho ukuthi sinjani ezweni ngangilindele mina abantu abawu 10,000 mina ngokwami. Angikaze ngicabanga ukuthi abantu bengaba more than 20,000 abazohambela impucuzeko ngishiswa yini lokho na ngezimo esiphuma kuzona zomnotho. Mabhinqa mina ngimshayile ihlombe ngendlela enikwazi ukuthanda ngayo into yini. Abangakukholwa lokho ababuke eminye imicimbi engakhona engahlangene namabhinqa ngendlela amabhinqa akwazi ukuthi amabhinqa adela yonke into. Isimo esibuya kusona sinzima. Umuntu mayisuka emsinga ireturn o700 plus iticket lokungena esangweni u150 plus imali yokudla udinga 1000 u1000 rand kulezi insuku esiphila kuzona uyimali enkulu ngendlela exa kukwenza. Uma unawo uncamela ukwenza ezinye izinto osukungazenza ezizidingo zokuqala ekhaya. Kodwa emabhida sibe nabantu more than 20,000. Lama records engiwashoyo ka Ticket Pro bengawathola emabhida kune report yabantu emabhida wonke umuntu ongenayo kune report emabhida ekwazi ukukhipha ngisho inamba. Mina njoba ngisho ngangilindele u10,000 ngokuphela ngoba angisona isiphukuphuku ngiyabona kwenzakala nezweni akuthi angiboni. So ngangilindele u10,000 but baba ngaphezulu. Manje ngabe ngenza iphutha mangithi ukuzobonga ngoba akuwona umlingo lo. Kodwa into enkulu engifuna ukuyibonga eningakaze nina ke. Lo mcimbi awuphushanga umcineka. Lo mcimbi uphushwe yinina on Facebook. Because asizange sibe nayo ibudget yokwazi ukuthenga ngisho ama-ad emsakazweni njengoba siyayisenza. Kunabantu abezwe ngoManday ukuthi impucuzeko kadinge weekend abayithandayo bathi hawu besilokhu silalele silindele emsakazweni ukuthi sizozwa ukuthi hawu njengoba izwe selivulekile impucuzeko izoba khona yini sesizokuthiwa ibinge ngempela sonto. Imuphi umcimbi ongakwazi kuba nabantu aba more than 20,000 kungekho even a single radio advert through abantu bememeke through i-social media. I-social media ebibiza abantu kunabantu ebebeshintsha ngisho amagama awe ngathi bakhokhela imali amagama abo beyibiza uyabona nje ngiyafuna ukukhuluma ngenkosazana le ekuthiwa uyenziwe yakandimande ngapha ehluhluwe. Yaza ashintsha igama layo yathi impucuzeko yathi 30 July impucuzeko maskando impucuzeko 30 July or 30 July impucuzeko. Washintsha igama. Kwamina bese ngilandela yena mangifuna ukuthola kuyimini umhlelo omcimbi mangifuna ukuthola kwenzakala ngempucuzeko. You will swear ukuthi ukhokhela imali.
uma ngimbuza ukuthi why enza kanjena na, uthi mcineke egcineni lento into yakithi siyayazi iqale kuphi eCharlesford kuzofika namhlanje na izimo siyayibona ukuthi ishintshe kangakanani. Uma lo mcimbi ungaphushwa yithina uzophushwa ubani? Akuyena yedwa ngibala nje, akuyena yedwa, wonke umuntu, abantu engisondelene nabo, oKinishandu, oTJ Mthembu, oMhlengi Gandlovu, baningi abantu engababala ngafiki kubaculi ebebenza ukuphusha umcimbi kungathi kunemali engibanikeze yona engathi ngizothi manje ngabhalanga ngizonishaya khonto ezokwenzeka. Angiwazi umoya obungene kubona, kodwa kunomoya obungene kubona. But lo moya obungene kubona ngicabanga ukuthi ingenxa yokuthi kunomoya ebesibhekene nawo ezimpucuzeko. Khonto engifuna ukunichazela yona, imoya ihlukene kawu3. Khona umoya omuhle natural, kube khona umoya lokuthiwa wicked powers. Kuzoba khona wicked powers, abanye bathi evil powers. Kuzoba khona umoya supernatural. Uma ngabe ubona umuntu egula kunento emphethe edla inyama yakhe, lo muntu usuke ephethe umoya amandla, usuke ephethe amandla amabi, angasebenzi ukuthi aphile, asebenza ukudla imali inyama yakhe. Kunomoya ke okhona wicked. Lo moya lona anti progress, olwa nayo yonke into enhle evelayo, hayi yenziwa umcineka. Nabanye abazenza izinto bazobona. Kunomoya ozobhekana nabo ngayo yonke indlela. Unfortunately abanye abacula bakaboni ukuthi khona umoya ofikile ofisa ukuthi uzoqeda ngalento kaMaskandi, kodwa uma ngabe besuke bexoxa la ababhema khona baye bakubeke ngokuthi umcineke nobulala uyena obulala uMaskandi. Abanengqondo bayabona ukuthi kwenzakala ini, baqonda ukuthi kwenzakala ini. uMaskandi ubhekene nenkinga, kunomoya othize ongene kubantu abathize. Akubona futhi abantu abaningi, abantu abambalwa abakuthathile bakwenza kwawo lo moya ungenile kubona ukuthi noma yini progress kuMaskandi fanele kwazi ukuhlangana kuliwe nayo, kufunwa amaphutha kwenziwe yonke into. But njobe ngichaza indaba yemoya, lo moya omubi uyahlulwa yilo moya supernatural kaNkulunkulu. Njoba nazi ukuthi khona umoya, njoba nazi ukuthi khona uNkulunkulu kuthiwa Almighty, kumele nazi ukuthi khona no mighty. uNkulunkulu Almighty. uNkulunkulu wenu nathi nami unqobile ngeweekend against umoya. Ngifuna niqonde namhlanje ukuthi umoya omubi uyahlulwa. Abantu abafisa ukwenza izinto ezinhle for uMaskandi bangadikibali babone inhlambe engithuka ngazo, babone into ezenziwa kumina bese besaba ukuthi bazohluleka, ababe nenkani, ithemba labalibeke eNkulunkulu. Ngiyangithi mangisuke ngikhuluma ngithi into ebalekile entweni osukuyenza ithinta abantu inhloso. I think kufike la khona ekuhlolwa khona inhloso ukuthi ukuqala kwami impucuzeko Maskandi Festival nabafowethu inhloso yini, ilaphi izinto ezifike yifeyile khona. Uma ngabe uqala into ngenhloso embi nebala ukuthi makuvuka imoya emimbi iyakuhlula, ngoba vele inhloso yakho uNkulunkulu uyayithi mayifika enhlizweni yakho afica inhloso yakho bese fike isola abone ukuthi unenhloso ebhedayo bese ngabi ngakuwe. Kodwa inhloso yakho mayinhle uNkulunkulu bangakuwe. Bukani mina lento isebenziseni ngami, ngibukeni ukuthi ngithuke kangakanani. Ngingathuka nabantu abancane, ngithuka nabantu abazi ukuthi bakhulu, abanamandla, mina nginayi following. Ngithuka abantu abanabalandeli abakhuluma nabo every day olimini labo kuhlala bedusi ukuthi babatshele noma yini abafuna ukuyitshela abalandeli babo ababalandelayo. Mina nginamlandela ngilona celebrity. Ngakho ngithe ngizokhuluma abantu sebe 450 ngizokhuluma ngoba kwalokho kumina it's a lot because angiyena umuntu wabantu. Kodwa isifunde kumele nisisifunde esokuthi umoya omubi uyahlulwa umoya kaNkulunkulu. Umoya omubi uyahlulwa umoya ongcwele. Because la basuke behlangene khona, basuke behlangene ngenhloso embi ukuthi asimshaye umcineka. Ngishawelana na ake ngene la. Mhlawumbe before ngene lapha ipoint nami lesibili, sengibongile nina abathandi nababukeli bomculo ekuyinini ukhonzuma umculo.
Angiphinde ngibonga abaculi support yabo indlela bebeyiphusha ngayo impucuzeko. Hayi bayiphushile. Bese ngiyaxolisa futhi kubaculi abangazange balithole ithuba lokuperforma sebefikile nalabo babe late ngoba khona babe late kodwa kwaziwa ukuthi khona babe late. Khona babe late. Angizobabiza amagama ngoba ngizile ukuzobhesha abaculi la. Angikwazi ngisho ukukhipha igama lomculi mina ngisho into negative ngeke ngikwazi ukubiza igama lakhe kanjalo. Umuntu wena ongayifundela ngengqondo indlela engifundiswe ngayo ngikwazi ukwenza. Ngeke nje ngithi ngoba ngikhuluma ngiba ngaka bese ngibiza amagama abantu isinoma kanjani, especially mangizosho into engizoyibona ukuthi izoba negative kubantu abamthandayo. But baculi ngiyabonga nalabo abashawa isikhathi. Akunankinga imicimbi khona iyaqhubeka, impucuzeko kuzolokhu ikhona. Kuma problems eniwarizile. Hayi ukuthi angiwaboni, ngiyabona ama problems sibhekene nawo. Kunento engifisa ukuthi ngiyiveze. Labaculi kuthiwa amavukane ukukhuluma ngabe kuthiwa baperformela ubala. Baperforma abantu bengekho. Excuse me. Labo baculi ibona abasizile ngoba ngesikhathi labo kuthiwa ama superstars bengakafiki bese emaparkingini becashile bekuphi nokuphi amavukana la yiwona ayidlala. Amavukana asikho isikhathi asidla. Amavukana amiswa yithi ngoba sesibona ukuthi sekukhona abaculi abakhona abawu5. Kugcine kuqaleka ngemva kwesikhathi bafowethu. Sasithe i-backtrack izoqala ngo3. Isithathu izosibeka ku6. No isithathu izosibeka ku 7:30 ngo8 iqale live. Ngenikhole mangantshela ukuthi i-backtrack iqale ngo8 I mean ngo7 mangaphazama. I-backtrack nakhona ukuthi kubanje umculo osefikile ukuthi bani ngena kwasho ukuthi sebefika sebebaningi kanti khona nebekade inkosi yami befikile. Uyabo? Now lento yasihlehlisa ke isikhathi ulive uzoqala ngo8. I think ugcina uqala ngo10 or 10:30. Kwana abaculi engibahlonipha abagcine bengasadlalanga njengoba uThokozani langa baningi abaculi engibahloniphayo abagcine bengalitholi ithuba kodwa into idalo ukuthi siqale isikhathi siqale emva kwesikhathi. La ekuthukeni kwami konke ngifuna ukuthi ngiyiveze namhlanje. Le nhlambe ebheke kumina izobheka kumina ngedwa baningi abantu ezobheka kubona. Icala lami likhulu elokuthi ngizwana noKhuzani. Kunabaculi abakholwa ukuthi uKhuzani angimele kube khona umuntu azozwana naye. Because mawuzwana noKhuzani babona ukuthi uKhuzani uyenzelelwa. Babona ukuthi uKhuzani sizingcelebane zakhe kumbe uyingcelebane kuthina kodwa uKhuzani uyenzelelwa ngakho uKhuzani angimele abe nabangani. uKhuzani angimela abe nabantu azwana nabo ngisho ngabe kuthiwa baphila kangakanani kumina kuyicala ngisho ukushutha naye uma ngishuthe naye inhlambe engizoyithola ngoba akumele kube khona uKhuzani umuntu ozoma eduzane kwakhe noma engamenzela iqiniso elingakanani. uKhuzani fanele azondwe yithi njengoba uKhuzani kunabaculi abamzondayo kumele kudlule baculini kuze kuzofika kuthina esingaculi simzonde sonke. Kuyicala ukuzwana noKhuzani. Ngiyafisa abantu bakwazi lokho namhlanje ukuthi uKhuzani kuyicala ukuzwana naye kubantu abathize. Manje ke bayayifaka incindezi ukuthi singazwani naye. Inkinga bafowethu akusithina sonke sizingane zabathakathi. Akusithina sonke sithakathayo. Mina ngikwazi ukuzonda umuntu engenze lutho. Ngisho ngenza utho mina nginabantu abangangifuni kodwa ngibazondi futhi ngiyangibatshele ngoba bayazazi ukuthi khona ningangifuni kanje kodwa nginizondi. Ukuzonda umuntu akukho kumina. Lokhuzani okuthiwa uyenzelelwa uKhuzani nina abathandi bomculo niyazi ukuthi ayikho into angayenzela uMaskandi, ayikho futhi into angayiachievile. Ayikho uKhuzani into angayiachievile emculweni. Ayikho uKhuzani into engathi ushoda ngayo ibanga selihambile ngomculo uKhuzani ngisho abaculi bamanye amagenre bayakhuluma naye nathi bayasitshela uKhuzani wenze into lento yashiwa indidane ukuthi uKhuzani ikhipha iminyaka emibili yathi uzobe sefana nendidane ngqo. Nangempela yenzakalile
Nethu ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma lokho. Manje ke izitha zakhe la emculweni ziyayibona ukuthi indlela ukumwisa ukuthi ke kuthuka abantu abasondelene naye ukuthi ke kuze abe yedwa abe yinhla. Inhloso ukuthi uKhuzani kusho ukuthi kwimpucuzeko angabibikho. Mina ngifuna ukuthi uma ngabe abacula uKhuzani bemzonda ngalendlela yokuthi abathanda bekhona kuma festival uyi threat. Abezingane bakucele lokho. Uthi cha bafowethu. Sinenkinga la uKhuzani uyinkinga. Usifakele ingcindezi sicela ukuthi angabibikho sibe sodwa. Abakucele lokho. Nakuma awards abakucela ukuthi uKhuzani siyacela ungangenela ama awards. Because ngiyabuka la Facebook, ngibuka inhlambe ekhulunywayo, ngiyabuka nabacula abathize ngithi mina hawu uKhuzani wazondwa. Kuzothiwa singakhulumi ngoba singabahleli bomcimbi kwasha kwacima kanje nasingayikhuluma lonto. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma into edala ukuthi utshatha ngithi akahlonishwe ephila. Ingoba ngiyena umuntu othanda ukubabaza abantu ngoba sebehambile emhlabeni. Lento engikhuluma le video engikhuluma kuyona i7 kuyicala ukuzwana noKhuzani. uKhuzani angiphinde ngisho ayikho into angayiachieve emculweni. uKhuzani ngisho ngamfaka kiphi competition. uKhuzani kavotelwa abantu bakaMaskandi kuphela. Uvotelwa yibona bonke abantu abathanda umculo nabezinye inhlelo. Ake ngibuze njengoba ngoxola angithi njengoba kuhleze kushiwo kuthiwa mina nginamali ngiyavuma imali anginayo mina. Angisona vele isigwili. Ngingumfana nje osasebenza nginamali angikusho lokho. Mhlawumbe bacabanga ukuthi labaculi mabehlange laba ngoba kunezinkulumo zokuthi umcineka vele kanalutho. Kuyiqiniso lokho. Anginamali vele mina. Ake ngibuze umuntu ongenamali njenganami yini ongayenzela uKhuzani? Yini ongayenzela uKhuzani? uKhuzani ngo2019 ngokubuka icontribution yakhe kwimpucuzeko niyayazi nina. Sathatha idecision yokumnikeza igolden hour. Kusiphoqa ngoba uKhuzani enze igcwalisa imabhida. Yagcwala yathi phama. KuCasper ekade yenzile igcwalisa imabhida kulomunye umunxa womculo. KuMaskandi uKhuzani waqhamba nalolo phupho. Wasupportwa abantu bonke yagcwala imabhida. Sam-honorisha sathi simnikeza igolden hour. Kwahlangana abantu abathiza abayizitha zakhe ukuthi emuke lo golden aphucwe. Kwanomculi owangena uyakusho ngikhuluma ngeke ngilibiza igama lokuthi uyayisholo yena manje ukuthi wangena ngamabomu ngenhloso okuzoyigwamanda. Wahlala estage ethi sigingisi out of tune. Wahlala estage kwaze kwaphela ihour ehleze stage ngenhloso yokuthi aphazamise uKhuzani. Ngakuvuma lokho khathi kucelwa kumina ngangazi nami bafowethu ukuthi kune plot ekhona. Khathi ngicelwa ukuthi angivume ukuthi kungene lo mculi uzoshesha aphume uzohlala 15 minutes kwasha kwacima kanjani. uKhuzani wabuka mina emehlweni ngiyavuma yini njengomhlelo omcimbi ngavuma ngoba ngangikholwa into yayishiwo. Ngacishe ngaquleka mase ngizwe ukuthi no bekuyizinhlelo inhloso la bekusetshenziswa mina ekutheni kuliwe noKhuzani ngasetshenziswa ngangingazi ukuba kuthi uKhuzani akangazi ukuthi ngumuntu onjani wayeziqala ukuthi ngihlangane nezitha zakhe kodwa uyangazi ukuthi enhlizweni la ngimhlophe. Kulokhu because waphazamisa ngo2019 sathatha idecision futhi ukuthi asiyibuyisele igolden hour esasimnikeze yona. Samnikeza yona. Waperforma 30 minutes or 35 minutes. Kuzothiwa ke kunabacula bangazange badlala uKhuzani yenze unikezwe 30 minutes. uKhuzani benikeza igolden hour akangaperform ihour. Waperforma abantu waperforma 30 to 35 minutes. Umbuzo ke kuba kuthi uKhuzani akawuperformanga u30 minutes. Uperforme 15 minutes. Bebezohlala bonke labacule ukukhulunywa ngabo. Bafowethu asiyeke ukuba nenhliziyo ezimbi zobuthakathi. Ekugcineni namakhaya enzalwa kona abanye banabazali abanye abasenabo abazali.
lenzondo eninayo kusasa angikusho lokho lenzondo ekhona eqalwa abantu abathize kusasa uma ngabe ukhuzane engasasekho emhlabeni kuzofuna omunye umuntu ozozondwa ngoba isiyakhiwe lenzondo izomfuna umuntu izimthole lempe eqalwayo kumaskandi ngoba ngeke iphele lenzondo ekhandwayo ukhuzane uhamba hambe mhlawumbe kohamba thina kuqala sazi kodwa uhamba hamba angabibikho emehlweni omhlaba iyobe sifuna lento esiqaliwe ngicela bazi ngoba nabaculi sebeqala into engeke iziphele ngoba inhlamba baqala inhlamba izingane ezongena emculweni zizongena nazo izothuka inhlamba ngithanga ngidlule kulento ngoba bambalwa abantu abangabahleli bemicimbi abangafisa ukuthi bakhulume ngegama likakhuzani kanjena ngoba bazosaba ukuthi bazozondwa kuyothiwa bathatha isayidi nani vele mina ngiyazondwa akukho kusha okungenziwa inhlambe sengithukiwe kuyona leli qiniso kumele ngilikhuluma uma ngabe ukuthi iqiniso elihambisanayo emhlabeni akunankinga kodwa ngilikhulumile le video izoseveka iyohlezi ikhona ibonakala iyozibona ngisho nayo izingane zakhe nayo ingane ezongena emculweni ukuthi kuyicala ukuzona nokhuzana unfortunately ke kunabantu abanjenganathi mina icala lami ukuthi nginqaba ukuthi ngilawulwe abantu abathize mina icala lami lelo nje kuthiwa xebuka wena eduzana kwalomfana ngoba mawuzwana lomfana uzongayithola isupport kubantu suka musukuzwana nalomfana ukuze into yakhe ibe right qhela kulomfana angithakathi mina angikwazi ukwenza lokho njoba ngisho ukuthi ngisho izitha zami mina kangizondi ziyakwazi ingakho umuntu engizonda kodwa uyafika kumina etshela abantu yangizonda ethi mcineka ngicela ungisize ngicela ungenzele i-wallet uma nginayo imali ngiyenze ngazi uyangizonda i-character yami ke namleyo so ngalondlela ngithanga ngisondele bafethi kunina ngizokhuluma ngoba kunezinto uma ngabe ingakhulunywa ekugcineni abantu abayikhuluma ngoba sekufa abantu khona abantu abayodela ngokuthi kuphuma isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lo mfana kwasha kwacima kanjani uma ngabe kudlaliswa phela kuthuwena kuphela ngithukelani mina utshatha uthukelani utshatha ukukhombisa ithi akasiyena umuntu wezimbi utshatha kade ehambile ekomunye emcimbini omunye umculo eyomsupporta endabeni yebhola ukukhombisa akekho impini utshatha umsakazi kodwa uyathukwa naye kade ehlonishwa izolo bona labantu ababemtusa ngokuthi ahamba ayosupport into yebhola yomunye umculi kulukhuni ngisho ukumbongela akana kubongelwa ngifuna ke nawe tshata lapho khona uvula amehlo kubuke ngicela ubuka abantu sebekubongelile ngokuhlonishwa kwakho ukuthi ubani laba bathule uma ngabe ubumuhle izolo bathuleleni bathuleleni bafowethu sizoqhubeka sizenze into ezinhle ngoba asicelanga kubantu laba abafuna ukusicontrol uma uNkulunkulu esengakithi sizoqhubeka sizenze futhi sizozenza zibe impumelelo ayikho into ebifungelwe njengale mpucuzeko esibuya kuyona kumanje kunomuntu ohambe ngena kubaculi uhambe ngena kubaculi ngayo yonke indlela uyabaphendula uyabahlohla ubahlohla njengesibhamu abanye bahlohleka abanye ngabahlohleki baculi qaphelani isinkwa senu lesi thina size ngento eyodwa la size ngokuzolungisa iground ukuze nidlale kahle alikho ke isoko linganasici umcineka akuyena umuntu omsulwa nami nginawo amaphutha kodwa amaphutha umuntu uyafunda kuwo isimo siya ngokuya silunga ukwenza umcimbi ongaka kade ufile for 2 years
sifana nabantu abaqala kabusha. Amaphutha ke bevele elindele thabe khona ngoba sifana nabantu abaqalayo. Amaphutha belindelekile. Kodwa amaphutha azocorrecteka. Uzubona ukuthi abaculi bayasetshenziswa, kunabaculi abangena kumele bangifonele. Omunye wabo nje uAlimgubu alungifonelile ngizobabiza bonke. Kunabaculi abangifonela imcineka lapha sibona ukuthi no 1 2 3 imcineka lungisa ukuthi. Kodwa kunabaculi abangakwenzi lokho, abavene bayi ku Facebook. Bayobhala bapale baphixe. Angithi inhloso yabo akusikhona ukuthi kulungiswe. Into yabihamba nenzondo ethize. Lezonda izosiqeda amandla. Njoba ngisho ukuthi unyaka nonyaka abaculi bayavela. Bayayidinga isupport yethu. Enefanele siba support. Kunabaculi namhlanje abapopular bebengekho popular 5 years ago. Kunabantu ezimpucuzeko esicontributile kubona ekutheni babe yilento abayizona namhlanje. Kunabaculi ebese beduma isikhathi eside abaqala ukuthola isalary yabo yokuqala kwempucuzeko. Omunye wabo uZanefa sathi masiqeda ukumkhokhela edumile ngomunye unyaka wathi bafethu ngiyaqala nqa ukuhola. Zanefa nje umhlelo usebenza nakwathi ngiyaqala ukuthi ngene imali account yami. Baningi abaculi esibakhandile ezimpucuzeko, not esibakhandila ngichaze, esicontributile kwi-success yabo. Abanye bayabonga, abanye kababongi. Umuntu akaphoqa ngeke umbeke isibhamu ekhanda uthi abonge ngenkani. Abanye bavuma ukusetshenziswa. Base bayahlohla njengezibhamu. Mina ngibonile ubengazi abaculi basetshenziswa. Ngibone sikhuluma nemfezi. Isisilandisa ukuthi isetshenziswe kanjani ekutheni ilwe nathi. Ithi fonelwa. Itshela ukuthi yenza ukuthi. ngoNkulunkulu wayo imfezi yahamba yambuleleka ukuthi yasetshenziswa. Uma ngabe isixolisa imfezi yathukwa. Ngoba bengafanele ixolise ngisho iphutha silibona ukuthi iphutha lila. Ngiyafisa ngelilanga futhi imfezi ihamba intshele ukuthi isetshenziswe kanjani ekuthenini ilwisa uge ilwise mina. Iyohamba intshele imfezi. Nabanye baningi abaculi bayasetshenziswa bohamba bantshele. Uyasengivala ngimxoxele bafowethu ngifuna nibone ukuthi izimpi umuntu akabhekane nazo. La kwake kwakhandwa into ekwakuthiwa umpheme yayisegoli. Lento ngendlela yayiyo yayikhandelwe mina. Ifana neunion lento le. Kwathatha abaculi bafakwa kuyona. Base behlukanisa abaculi kwathiwa khona iEast kwathiwa khona iWest. Uma ngabe kukhona abaculi abangekho kuyona lento lenyonyana khona abangayijoinile. Lento ithi uma ngabe uqasha umculo yedwe West kufanele ubaqashe bonke uphinde uyoqasha base East bonke. Ngayiphi imali? Kunabaculi abafana nomtshengiseni obaba uThokozani Langa imthente obani abangayona ingxenye yalento ekuthiwa umpheme. Awukwazi ukuthi mangabe uthola uxhaso bese ukuthatha ulihambisa kulompheme kuphela uthi akwenzekeni ngalabaculi. Lento yakhelwe mina babehlangana uma sekuze impucuzeko bese kuyahlangana ngibizwe. Kuthiwa ngizosho ukuthi nginamalini. Kuthiwa mangabe uqasha uKhuzani fanele uhamba uqashe bonke labantu ngapha uma ngabe uqasha uJiva fanele uqashe uJiva nabo bonke labantu ngapha imali iveni iphelele kubo. ngoNkulunkulu ngomunye unyaka ngikhohlwa mina umtshengiseni may his soul rest in peace. Umtshengiseni angeke ngimkhohlwe. Umtshengiseni wayesesibhedlela. Kwase kusele iviki impucuzeko ihlale ikhanda lili ngaka sengingasazi noma ngiyeke lento lengiyenzayo. Umtshengiseni wangifonele ephume esibhedlela wathi imcineka sekwenzakalana emculweni. Ngiyezwa kuthiwa bakuhenga kuthiwa kunomphemo okushayela umthetho egoli othini na. Ngamchazela wathi lalela sengikhulume noVelo ngathi akatshela abantu ukuthi kwimpucuzeko mina ngiyeza. Wathi ngiyazi nama ngithi ngiyeza abaculi bazoza futhi ngiyazi mangithi ngiyeza abantu bazoza bezoyiseka lento esiyenza ngoba siyayikhanda. Wathi umtshengiseni ngeli ilanga impucuzeko iyohamba ifane nomgubhu kaShaka wathi kuyohamba mcine kungamemezeli unga-advertise uvena umemezele uthi impucuzeko ngomhla kabani abantu bathi phama.
wathi ungakhiphi ngisho emsakazweni, wathi naka kwenzakalini, uyangaqamanga ngithi angikhiphanga lutho emsakazweni, naye impucuzeko ihlalile abantu babangaka la bekuthiwa bekho kwakhandwa amavideo amele ashuthwe ngama-engela. Angithi umuntu obengekho ngimnikeze isithombeke, angithi lapha kune floor egroundini abantu abahlala kuyona, bese kuba nepavilion abantu abahlala khona bezibe uphuma phezulu. Imvula yana, uma ngabe ini imvula babaleka abantu la kwi floor bayohlala phezulu la ekunetende khona elikhave khona iground, bahlala babascattered. Kwanabantu abambalwa basalayo bebedering nje, basalela imvula ngoba ishophi libiqhubeka, zashuthwa izithombe zathunyelwa kubantu kwathiwa nansi yona impucuzeko ke le. Baginto ongazange uzuyibona abantu benze o live kuthiwa ko Instagram, babhala kwasha kwacima kanjani, kuthiwa umcineka noGay fanele bezoxolisa ngoba nakho impucuzeko iyifaila ngoba khona umuntu ongekho kuyona. Naye lo muntu ebengekho kuyona ngifuna ukumnikeza isifundo namhlanje, ngithi mina kufunda kwamukele mfowethu ukuthi izinto ziyakwazi ukuphumelela ngisho ungayona ingxenye yazo, ngoba phela usiyena uNkulunkulu. Izinto abasizenza ibuso uNkulunkulu, sinamadlozi thina ekona busi umsebenzi wethu. Izinto uma ngase mina ngicabanga ukuthi la eSouth Africa imicimbi kaMaskandi ngeke yenzeke ngingayona ingxenye yayo, ngibobona ukuthi khona inkinga senginayo, akobe ngasimina. Uma ke nje nganento ethi kunento engeke iziyenzeke ngoba umcineka akekho kuyona, anobona ukuthi khona inkinga. Khona abafundile bayazi khona ekuthiwa ihubris. Uma usafarisha from ihubris excessive pride, usuku ne excessive pride. Khona abantu abanento ekuthiwa excessive pride. Uma ngase mina ngicabanga ukuthi uMaskandi ngaphandle kwamawukho yini leyo. Nama ama festival ayenzeka nansi yenziwa uMapholoba, ngiyamsupport ngomhla 24 September and izoba impumelelo ngoba ayikho into ethi izinto azenziwe usibanibani ukuze zibe impumelelo. Unganda umile umculo kaMaskandi umile ngumuntu oyedwa. Ngiyathanda ukuthi nginivezeleke bafowethu, ngithe angize ngizokhuluma nani ukuze nabangayiqondi impi esibhekene nayo ba understand ngoba izobhekana nabo bonke abahleli bomcimbi. Nansi igcwalisa imabhido kwakuthiwa ngeke yenzeke, kwakusho njalo ngoba akekho umculo othize kuyona, kodwa kwasuka umZulu wonke kwasuka eSouth Africa yawuthi shiqe emabhido. Ayikho into engeke iziyenzeke bafethu ngenxa ukuthi kuthiwa umcineka kayona ingxenye yayo. Ayikho. Ayikho. Izinto sisazozenza zenzeke futhi. Engenzeki kobe ngasona izizathu sokuthi hayi ubani kwasha kwacima, cha, kobe kunezizathu zakhona nje. Uma ngabe ngifaila ngoba ngifailile nje lapho, kodwa hayi ukuthi ngifailiswe ukuthi ubani akekho, cha. Yabo. So ngithanga ngizokhuluma ngalezi zinto bafethu. Angikwazi ukumemeza ningixolele, ngizokhuluma nje kanje. Ngithanga ngizokhuluma ndinizazi, kodwa okukhulu kakhulu bekuthi nginibonge. Ningadinwa nangelinye ilanga bafethu. Izinto zesintu zisekwa abantu abasha kulezi insuku. Bantu bakithi abasha ngicela into siqhubeke siyiseke. Ipolitiki ekhona singayinaki, asenzeli thina, senzele isizukulwane esizayo. Ngoba uma singazenzi izinto sithi akwenzakalani ngabazayo. Labacula abakhona abakhulu namhlanje bazodlula. Khona abacula basafufusa. Fanele bayifice lento. Bazoyifica thina uma sikhuluma ngayo. Bazoyifica thina uma ngabe siyiseka. So ngithi ke asiqhubekeni siweseke umculo bafethu. Ngayo yonke indlela nabanye abantu abeza ama festival nibeseke bafethu. Uma ngabe inhloso iyinhle akukho ngeke kuze kwenzeke. Bengize kunina ke bafethu ukuzonibonga ekuthinini nibe nomqondo obe namandla ukuphuma ngaphansi kwezimo eniphume ngazo, ngoba ayikho into beningasatshiswa ngayo.
mina ngiyena umuntu okusaba ukugxekwa ngeinqumo engithathayo njengoba ngisho mina noma ungangena ku Facebook ungigxeke ngeinqumo anginankinga iyodwa into engaba nenkinga nayo mina nginenkinga nabantu abadelela mina isiqu sami abadlula emsebenzini engwenzayo umuntu azodelela mina isiqu sami iyona inkinga enginayo le kodwa ekugxekweni angithi angiyena uNkulunkulu einqumeni engithathayo bafethu ukuthi nizicriticize excuse me anginankinga ngisho ningitheka anginankinga ngoba phela asikwazi ukubona ngendlela eyodwa sonke so ngisho ukuthi ukugxeka inqumo ngoba we can only grow ngokuthi inqumo esiyithathayo nizicritique uyabona ni discuss nisitshela ukuthi cha niyabheda la iyona ndlela ukukhulu umuntu ongagxekwa ngeke azakhule ngoba uhleza azi ukuthi uright ngisho esebheda akaboni ukusigxeka ningayiki kodwa into wrong ukuthi nisethuke ngoba uma ngabe nisethuka nizokwenza ukuthi nakuba unephuze into enoyishoyo kodwa ngingabe ngisakwazi ukulibona ngenxa ukuthi manje uyangithuka nami phela ngumuntu yabo kodwa ekugxekeni inqumo esiyithathayo ngomsebenzi esiwenzayo zigxekeni bafowethu akunankinga kuze kwakhiwe kuyiwe phambili anginankinga ngisho ngakho no Facebook live abangaki abagxeka inqumo ekamcineka bafethu ningabazondi ngoba phela basuke besho indlela ababona ngayo nabo mina into enginenkinga nabo bafethu inhlamba nginenkinga nenhlamba ngoba awungikhulisi uyabo so bekuyilokho bafowethu ebengifisa ukukhuluma nani kuningi esizonreportela khona okuhle but we did well mayilana nemncintiswano abalandeli sazoba brief abantu sizoba nomhlangano neinduna kunekumele sikukhulume this week hopefully before end of this week so bese sibuya kunina nazi induna sizokhuluma nani ukuthi kwenzakalani kumele kwenzakaleni nani amaphaphu phansi sizokhuluma nani sinomhlangano nje okumele ube khona neinduna umhlengemali azobiza mhlawumbe uzoba kusana amaphongo sazangazi and then isikhulumeni and then bese siyakwazi ukuthi sizoni addressa ilokho kuphela ngicabanga ukuthi kusele ekukhulumeni kwami but inhloso yokuthi ngisondele la kunini biyodwa bekuwukuthi ngizoletha izibongo kunina into eniyenzile bafethu angeke ngize ngikhohle mina futhi angikaze ngikholwe ukuthi mina into iyakwazi ukuthi ithukwe kangaka kodwa kubantu ingangeni baqhubeke bahambe bayoyeseka lo nto niyenze nakwabanye ngoba njengoba ngishita akuyena ayedwa umcine kuzothukwa kusasa kuzobe ngophela njengoba sebe introduce lento yenhlamba sekuyinto esekuzophilwa nayo nakusasa kuzobe kuthukwa abanye wathi omnye umfo ngiqala lolu hambo lolu kaMaskandi engamfice vele umhleli wathi imcineko uzongena wathi siphambana eminyango mina ngiyaphuma ngathi mina yindaba na wathi it's not worth it wathi abekho abantu abakhuluma njengana laba anginankinga nginokukhuluma ngaze ngibe nenkinga nokukhuluma njengoba ngisho namhlanje anginankinga nokukhuluma but nginenkinga nenhlamba inhlamba iyekeni inhlamba abafethi iyekeni abantu abakhuluma ngenhlamba yiphumani into enifana nalezo ukuze le genre yethu iattract nabanye abantu abangekho kuyona izinto asizenze kahle ngithi asikhulumeni ukukhuluma kukhulunywe akukhulunywe but into engayifuni inhlamba into ezinkulu ezizenzile esizamile ukuzenza kulonyaka sengivala kubaculi laba baka live for the first time bafethu siyesaqasha iband iqashwe yithi asixhaswa ngisho ukuxhaswa ngayo imali ebiphuma kithi saqasha iband ukuze abaculi bangayikhokheli sizama ukubamitha halfway ngoba bathi abaculi bahlushwa abantu beyinsimbi bathi bayabiza bayabahlupha sathi kubona sicela ukubakhipha kunina sibaqashe thina bakhokhelwe yithi kodwa emalini esizonikeza yona ayizoshintsha ngokuthi thina seiband sesiyithathile sacela uthuthani umfaka ndlovu wephetho lolohlolo waliphatha ngobuyoninco Thuthani ngiyakubonga mina sisazosebenza nawe waliphatha ngobuyoninco ngani na sifuna kwimpucuzeko okufana nakuma awards ngisho ulalela isound yakhona sifuna iband ke kungena abaculi abawu4 belandelana ungazange kube bukushintsho uthi uyayizi sound ayishintshile lento siyiqale kulonyaka ke ibe nama glitches njengoba siyiqala but sesizoqhubeka nalolo hlelo lokuthi iband kuzoba yenkampani kuzoba yempucuzeko
iband iqashwe yithi uma kusichaphaza abaculi sikwenza kanjani lokho ngoba ngisho ngaye ka arts and culture usichasile iband ayikhokheliwe ngisho ngaka masipala iband iband sihambe thina sazama eceleni ukuthi iband ayiqashwe iaccommodation yayo ukudla yonke into uthuthane bephethe lolo hlelo lolo enikwazi eningambuza uzonitshela sizama phela ukuhlengisa abaculi bakithi sizama ukubamitha halfway akulula isimo somnotho bafethu asilula even imali oyibeka etafuleni nawe uthi uyisho kwesikhathi ubuka ukuthi kodwa nohulumeni imali akanayo imali isuke iwuxhaso imali ayikho imali ayikho bafethu but siyazama labo baculi abasakholelwa kwesikwenzayo uNkulunkulu anikhulise bafowethu nomsebenzi nawukhulisa nabo futhi laba abasethukayo abakwenze ngeyilanga kodwa bawoba naso isambulo ukuthi bake bayenze into engafanele asazi ukuthi ke uNkulunkulu bebabeke kuphi ngoba baqhamuka ngeengela enhle baqhamuka ukuthi abaculi bayaxhashaza siyaxhashaza sibachaphaza ngokuthina abaculi imuphi umculo ngathi mina nganga kwempucuzeko noma ngafika ngakhokhela akekho mina ngihlela khona nginaso nesikweletu somculi akekho umculo ngathi mina umcineka uyangixhaphaza akaze angikhokhela kuphela ngathi umcineka ungikhokhela emva kwesikhathi into edala lokho phela ama processes ka government niyawaza njani yabo so ke bafowethu siyabonga ngiyacabanga live wami ukugcina kulonyaka angirespondi ke inhlamba ngeke mina ngenza live ngizokhuluma ngendaba yenhlamba ngiresponda kuma points athize live wami ukugcina ukukhuluma ngomsebenzi mangabe ngibuya ngizoba live ngoba ngizoyikhulumela nje ngabantu abahle besifazane ngoba abantu besifazane badinga ukukhuthazwa singabantu abangaqhelile kubo so ke uma ngisondela ngoba ngizoyikhulumela nje nezintombi sizoncokola ngiwumuntu ongaqhelile kakhulu entombini uma ngabe ke ngenza live ngoba ngizobabaza ubuhle bazo sizoncokola nje nezingane so bese singasayikhuluma umhlobo lesiyikhuluma namhlanje ngakho ke ngiyabonga ingane zakithi miningi imicimbi khona kulonyaka ni support eningathi ni support into kamcineka kuphela nami abantu abaningi ngizoba supporter kakhulu abanenhloso enhle ngazi ukuthi beze ngokuzolekelela ngoba lana into ebalekile ukulekelelana ayikho into engisizile kakhulu kulonyaka isimo salonyaka sibe ngconywana ukubambisana kwami nalensizwa kaNgcobo ugame mfo kaNgcobo kungenze nganqoba into eziningi uge wangakithi sibambisene naye ngendlela exa ukwenza I wish him well kuyona yonke into ayenza ngoba uge ngendlela ayinikele ngakhona ngenikholo ukuthi hayi ukuthi uqashiwe uge akaqashiwe kwempucuzo kune company yakhe uge konke bekwenza at no cost elekelela nje ngakho sengivala ngifuna ukuthi imfo kaNgcobo ngingakhulumi ngawe ngoba njengoba ngisho ngifuna indaba ukukhuluma ngomuntu ngoba esefile noma sekwabanjani uqala uthi hey ngangasizobana ngifuni londo le mfo kaNgcobo usebenzile ngiyalibonga ithimbe bengibambisene nalo ngiyabonga nabafowethu la ku Facebook la bengikhulume ngabo ebebebhala ngomcimbi every day in fact kusuka kwingoma angazi ngathi nifakwe ini ngendlela enenza ngayo okuba kuthiwa kunemali ngabe ngiyanibiza ngenikhokhele ngabanye kodwa ke senzwile clever osiyazi benitshela ukuthi umcineka kanamali uma ngabe kukhona into aba right ngayo eyodwa ileyo umcineka kanayo imali iqiniso lelo ngiyabonga kabafowethu niphile uthi usithembise bese izinhle intombi kwempucuzeko mfowethu bese ukuthi angiphinde ngiganwe ngokusheshsha ngendlela ngisathathekile nje nami kwakuthi ikhanda ke laliphithene niyazi umuntu mangabe esuke ehlabile ngiyabonga kakhulu bafowethu sizokhuluma sobe sixhumane niphathe kahle ngiyabonga.